Bafowethu, nina besilo, ngiyakhuleka bafowethu, ngiyasithoba bafowethu, ngiyingxenye yalezi insizwa ezila esithombeni. Whoever owenze lele le pick mix wahamba wayoyiposta ngalo leli page okuthiwa iseyinqoleni, wathi naba abanye okumele balandele. Akuwona umqondo omuhle lo bafowethu. Izingane zakwethu lezi, abafowethu laba, sihlanganiswe into eyodwa bafowethu, umculo, ukulandela amaqhawe ethu. If ukuthi wena idebate iyakuhlula, musa phela ukuyifaka enhlizweni lento. Ekugcineni kwakho konke labantu laba bangabaculi bondla imizi yabo, abanandaba nathi. So musa wena ukufuza uthathe into, uzufuna ukuthatha isinqumo esikhulu ngento obungakwazi ukuphuma kuyo wena, uyishiye wena. Sekwanele ngane zakwethu, sekwanele, selidume ladlula. Yebo, ubisi soluchithekile, ngeke usakwazi ukulubuyisela eguleni, kodwa-ke kuthini sesisele? Asivikeleni-ke lokhu esisele nakho, asimusa ukubhebhethelisa udlame, amagama amabi eniwajikijelayo kumfo kaMvelase angeke asakwazi ukwaphendula, angeke asakwazi ukuwezwa. Asisekho isidingo sayo ngane zakwethu, asisekho isidingo sawo. Abafowethu laba bekumnandi sincweka nabo emculweni siphikisana, kodwa ukuphikisana kwethu bekuphelwa lapha ku-social media. Okunjani ukuhamba kuze kuhambe kuze kufike ngale kokuthi kube khona oshiyayo emhlabeni? Hawu, kahleni ngabade, kahleni ngane zakwethu, kahleni nabesilo, sizoba ihlaya kwabanye kwezinye izizwe. Asingabulalani sodwa bafowethu, asivikelaneni. Akube ukuthi masiphikisana kuphela khona ey'nkundleni zokuxhumana. Ukuhloniphana kubalulekile going forward ngane zakwethu. Ngiyanicela, ngicela ukufaka ubuntu nokuzwana nokubambisana kuzo zonke iy'nhlanga. Yazi sokulula manje ukuthi kungangena umuntu phakathi kamaskandi enze noma yini afuna ukuyenza, bese nisala sisolana sodwa sithi umaskandi, kungasewona umaskandi. Nina besilo, asingayivumeni lento, asingayivumeni lento. Lesi sihlamba sibi, sengathi ungalala ngokuthula mfo kaMvelase. Sincwekile sizinsizwa, sincweke phambi kwabantu ngasese sifonelana, obekuwumdlalo omuhle ngoba inhloso bekukuvikela abantu esithi siyabathanda, hhayi ngoba sinempi yaphakade. Ngeke ngane zakwethu, ngeke ngane zakwethu, ayibe ncane bafowethu, ayibe ncane ngabadi, ayibe ncane ngane zakwethu, ehlisani imimoya. Sithi dudu nje kumndeni wakaMvelase, kubo bonke ababesondelene naye, kubo bonke ababenothando bemthanda, sithi dudu. Ngiyafisa ukuthi nala ema-donation benithi niyawafaka, nifakele umcimbi, nisale senifaka ukuze niphelezele indoda ebesiphila nayo. Kulungile mabheka.